Kota mzama kwangu ba umfiru leta kwetu mtala geng sakte no ba kwa yeye niko sasa ni mkalu kuona ubuso na mshana kwa mshango ukuta kwetu mtala mai atikira ngana mefunira ko le sisa uteli sama cho ngabe twa wa go pre se mpotrege ya phambo mphakathi se mpotrege na italo kusafika na imbona ngoba ukuta mai atikira kana ukuta kwetu mtala no ngapha ngenza ukumbona Isikashana makhulu mhlawumbe umdala bonke ngaphezulu konke ngiphethe amagama bonke ngibongela umuzwana ekhaya ukuthi nje akusabalekile kangako kimi mina ngiyazi ukuthi ukunyathela kukodwa kusho ukuthi nabadala futhi bayazi ukuthi ukunyathela kukodwa usuke emini ekudlala Kusukela lo mphakathi ukuthi uzwe ukuthi ngithandile inkani yami. Ngithandile iyamfanele wesifazane ukufundisela abantwana basekhaya. Ngibonga futhi nokuthi mangabe le nkulumo kwehlula mama uvumele ukuthi ungabusayiphatha ngoba indlela oyiphatha ngayo yakhombisa ukuthi inkulumo enkulu kunawe. Namanje futhi uyakhuluma abantu bavele baphuma bahamba. Ngoba inkulumo ingaphezu kwakho. Kodwa ngithi umbheke kodwa ngabe kuthiwa usumbheke kokuqeda umbheke kokuqeda. Iko jaman tunafunde nukupea mani kusaza ni mfunu jaman wenza asili uliselendo mama amfesi yende ngeni mzuri sempelela basikaya efisi wakongozi waweli mawe mama ngibone ngathanda namanje ngiyasho futhi kwakhona ukusuka nje ngivele kusukele ngize ngibuka ukusukela abantu bonke bebuka mama lokho bekusho kukhulu kumina mhlawumbe iyele lenkulumo ngicela ukukhuluma nodadewenu mina ngoba lenkulumo kuvela sengazi ukuthi sicisile sibonekile ngoba namanje usubonile nkosazana nazo lapho
아이고.
Yeah.